Hayi wena ukukhoza mina ngizokutshela mina. Thina sibamba i-secret yempilo mfethu, sibamba i-secret ye-life. Ngqo uqondile u-showcase. Ayidinge ukuprove le, iproof ikumuntu. Cause ungasikhohlisa thina. Kodwa iproof ikumuntu la. Sibamba u-showcase baba. Awudinge incazelo lo. Ngoba iproof ikumuntu. Yabo izinto thina esizaziyo. Sikhulumile ziyawenza umehluko futhi ziyawenza nakuthina. The only thing thina we just need to do is simple, is to just trust the process. Inner state ihambisana ngqo ne-outer state, akuyona mismatch. Ngeke usithole siseyindaweni ezithile engamatch nathi. Ngoba khona umuntu kuyimanje osendaweni ethile ophila impilo ethile kodwa ayihambisani nale inner state yakhe. Ukhohlisa thina nje. Yabo. Ngokunjalo futhi khona umuntu ongekho kulesi state wena ocabanga ukuthi sibalekile uma usibuka materially. Kodwa ngikutshela ukuthi unakho konke and it's just trusting the process. Because mawazi ukuthi utshale imbewu e-right endaweni e-right, sephi isidingo sokujaha ukuthi ubone kusasa sekuyisihlahla esibhekile usungakwazi ukuthi uqhuthulule kusona ama fruits. Sikuphi isidingo salokho ngoba you know exactly ukuthi kuzokwenza lento oyifuna ngoba now you don't live by default, you live by design ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona. Yabona masuke siyishare lo information. So esingafune kunqonywa nakuduma nakuqama. So nje si fascinated by lelo qiniso sisuke sesilizwile ngoba thina sinobuntu futhi siyaphila siyaye sibe nayo lento ethi yazini if I eat something there is very delicious, I would also like you to taste it yabo for yourself. That is why we share all the secrets of knowledge without expecting anything yabo, and we are not even afraid that you're gonna use it and be someone who is better than us. No, we are not intimidated by that because we know deeper than that. We cannot even kill you for anything. Yabo, we cannot even backstab you for anything. Yabo, because we know that we have it all. Kahle, we have it all, everything. Even what you have, when I have it as well. Because I don't live by design. I don't live by default. I live by design. Yabo. Khona lento ekuthiwa ukwazi. Yabona lento ekuthiwa ukwazi. Lento ekuthiwa ukwazi akukona ukukholwa nokubelieve lokho. Ukwazi, knowing. Yabo, you know about something even if you don't have the proof, but the knowing doesn't come from into oyifundayo nento oyitshelwayo. The knowing comes from within. Knowing akuyona knowledge. You don't take it anywhere. It is coming from within. Yabo, because you are the universe is communicating with you, knowing exactly what is going to happen when and how. That is why I say I know exactly what you can do, what you cannot do to me, what can happen, what cannot happen to me. Yabo? I know exactly because I know the spiritual laws. I know which one I violated. So which one, what can happen, what are the repercussions of that? Because mina ngithi ngiyiprogrammer bese ngikhoda into ukuthi kuvele mhlawumbe ifile bese ngiyamangala mase kuvele ifile ngimangazwa yini ngoba mina ocodayo la ngemuva. Why should I be surprised now? Yabo? Because now I know exactly what is it that I violated. So lokho kungenzeka. Yabo? Because to the point ukuthi we know exactly ukuthi if wena unesibhamu uthola ukuthi wena ufuna mina ufuna ngesibhamu, uyazi akusona isibhamu esidubulayo, ama-laws adubulayo. The laws, the universal laws will match exactly. Maye ngeke reality wena ungadubula mina ngeke kuze kwenzeke lokho. Ngeke kuze kufike leso sigaba sokuthi wena uzofinyelela kimi. Yabo? Ngenzana noma yini lapho ukhona because ayikho into ethi kumele yenzeke lonto ufuna ukuyenza wena. It's not a matter ukuthi yabo mase umuntu esela phambi kwakho kumele akudubule uthi sonqapha. It's not that. Yabo asikhuluma inganekwane la. Wena ngeke uzukwazi ukuphumelela. It's either siyalahleka noma udutshula wena kuqala noma kwenzekalani. Yabo? Ungaze wena uzufike la kumina. Because ama-laws lawo akudubuli isibhamu. Into iqale yenzeke spiritually iphasiswe ivunywe bese yenzeka physical.
So if when now you are operating on a spiritual domain, you know exactly ukuthi iziphi izinto mina emele ngizenze, yiphi indlela emele ngenze ngayo on the spiritual side of things. I know what kind of reality should present itself to me. I just know exactly. I know if lokho ngaba possible. I know siphethe secret impilo kahle kahle. Siphethe. We are constantly the students of the universe. We never stop learning. Every time we learn something, we discover ukuthi we know nothing. That is knowing. Yabo umuntu lo owaziyo ukuthi akazi nge-universe yena umuntu owaziyo lo tshetshu uyazi akazi. Isho ukuthini lonto? Isho ukuthi already lokho engikwaziyo kungenza ukuthi on a physical plane ngiconquerishe bese ngiyakutshela ngiyazi on a physical. But if I move up, I realize that I know nothing. I cannot go up there and say I know something. But on a physical plane, I'm the master. You obey the laws of the spirit, under the spiritual laws, you master the physical. Danko.